umhlaba wakwaZulu wawusufile kodwa abantu babengaboni mabe khona abantu ababebona babeyinosana kakhulu nakhona emapondweni nakulo lonke nje izwe uNkulunkulu wasephakameni owalithanda ngalo uNazaretha. Impilo yayingasekho ezweni kodwa kwakungabonakali abantu babesalwa ngendlela eziningi bethi bazama ukuhlenga lelizwe ukuthi lingafi. Kwasazoqhubeka nje futhi isikhathi eside njengoba namhlanje abantu basazama banethemba ukuthi lezi ndlela abazama ngazo ngase kwenzeke ukuthi lelizwe liphile. Uma mhlambe beqinisa kakhulu noma beshintsha umuntu kube omunye noma bephethe inhlangano kunenye noma bezame lokhu noma bezame lokhu. Ziningi indlela inkosi yasephakameni ngesikhathi ifika phakathi kwalomhlaba nendaba yalendlela yasephakameni abantu abebeyizama ngokwehlukana kwabo, abanye nazo indlela zokukholwa kwakukhona ngaleso sikhathi, abanye nangepolitiki bazama ngendlela nje ezahlukahlukene bethi bazama ukuthi izwe lingaphile. Kodwa ngokubuka kwami babengaboni ukuthi selifile. Ngoba nomuntu kwesinye isikhathi kuyenzeka agule, mhlambe kuhambe kuze kufike isikhathi la umphefumulo uzophuma khona, kodwa abantu abalinde isidumbu bephuza ukubona ukuthi lo muntu akasekho emhlabeni. Kuze kufike lowo muntu mhlambe makuwabantu abancane bengaboni, mhlambe isitelezo eney'ngane zingaboni, zilokhu zithi umama ulele noma ubaba ulele noma ubani ulele, kanti umuntu usehambile akasekho emhlabeni. Uma kukhona abantu abadala kusuka kwenzeka befika kube ila kuba khona umuntu obonayo ukuthi lo muntu akasekho, kodwa kubonakali ngoba uhleli nabantwana. Kwesinye isikhathi
kuye noma kungabantu abadala ingabe ithemba kuthi noma umuntu umphefumulo sewuphumile engasekho emhlabeni kodwa ngethemba ikhona ezinhlizweni zalabo bantu abaseduze kwakhe noma labo bantu abasuke belinde isithuba kubathatha isikhathi ukuthi bebone ukuthi lo muntu akasekho mhlawumbe bebelokhu beyitshela ukuthi kusasele umndondo kanti nawo lowo mndondo awusekho phefumulo usuphumile isikhathi inkosi eyafika ngaso phakathi kwalelizwe yafika ngesikhathi esinjalo ziningi izinto abantu ababeyizama nezimpi akhona amakhosi ake asala kwaze kwaba ngasekugcineni nje eminyakeni yawo 1906 impi yamakhanda nje kwakuzanywa zona lezo zinto abantu bethi mhlambe mabe ngathathi ikhali belwe ngase kwenzeke ukuthi lento abayibonayo yokuthi izwe liyagula mhlambe lingagcine life izovindeka kanti kwase belwa phezulu kwesidumbu angasekho lutho uShembe wafika nento entsha emhlabeni phezu kwalomhlaba walelizwe lakithi wafika nento entsha wafika nento efana nomphefumulo womuntu esefile umphefumulo kade usuphumile esidudini ezobuyisela lapho ungazange ufike khona le ndaba uShembe afika nayo phakathi kwaleli uyabonakala ukuthi kunjani abantu ababonayo mhlawumbe bakhona abayingosana sebeqala ukubona ukuthi nalapho kungase kwethenjelwe khona ukuthi kukhona umuntu nalapho kungase kwethenjelwe khona ukuthi kukhona umuzi nalapho kungase kuthenjelwe khona ukuthi kukhona into ephilayo nje ilapho uShembe athinta khona abantu abaningi bayakuvuma lokho namhlanje noma amandla bengenawo abanye ukusondela ephakameni bembathi ubemhlophe njengoba niyembethe nje kodwa uma bekhuluma bebodwa noma uthuka uba nayinhlanhla ukuhlangana nabo ukhulume nabo bayakutshela ukuthi emhlabeni wonke akusekho lutho nasemabandleni amanye akukho lutho naseinyangeni akukho lutho nakubantu abathenjiweyo abadala emhlabeni nasey'ndaweni zamakhosi akukho lutho oluphila ongathi noma wehlelwa into ethile emzini wakho ongaya khona ubeke indlebe wethemba ukuthi uzokwakhisa umuzi uphila izinto eziningi sezokhelwa khona la ephakameni nabanani ecishe ngathi yakhanya baye bebukele khona la ephakameni bese bebona ke ngokufaka izinto zabo ezingekho lapho kuvimbeke lapho kanti mhlawumbe ukube bebesuke bethatha khona lokhu kwasekuphakameni njengoba kunjalo bekuyoba ngcono zikhona indawo abantu abahamba kuzo kube sengazi ukuthi kukhona ukukhanya okuphikela kodwa kungacaci kahle ezinye amabandla ezinye izinto ezithile ezenziwa abantu emizini yabo kube ngathi kuyakhanya kodwa kuphikele kungacaci kahle abaningi
abaningi mawulandela bathathe khona lokho kwalapha ePhakameni base beqhuba nezinto ezinye okuyizona ezenza ukuthi noma lento kukhona inhlasi yokukhanya ikhona phakathi kwayo kodwa ingakhanyi kahle ififiyele khanya kungacaci kodwa uma ubuka izwe lonke ngeqiniso maNazaretha noma kukhulunywa indaba yamakhaya abasekho abantu ongakhomba umuntu ngesibili ethi nginekhaya nginomuzi noma akhomba athi umuzi kababa lokhu nje kunje abaningi umuntu uyakhomba izindlu nje eyibiyelwe ngocingo eyinamasanga amanje kodwa umuzi awukho ngeqiniso indonga nje zikasimende kwakhiwe kwafulelwa ngophahla kodwa yinto engayindawo lo isakhuluma ngaye akawuboni lo muzi lo isakhuluma ngaye akangeni kulo muzi kwesinye isikhathi akabikelwe nangawo kwesinye isikhathi akangenisiwe kuwona kwabanye noma umuntu ethi uyazama ulandela lapho kuthiwa angathola khona ungeniswa kanje angamngenisa kanjani uyise akho lutho bazofike bemkhombe lokhu nalokhu yakungeza ukumsiza ngalutho enze aqede yonke into athi nya kodwa kungayindawo abanenhlanhla kuze kube umuntu ochazelwa omunye ukuthi okuyozama ePhakameni mhlambe yasithola isibindi sokuza la mhlambe omunye noma esesitholile isibindi inhlanhla angabi nayo aphuma bheke lapho sekwaba khona indawo ezahlukahlukene lapho kuthiwa kusePhakameni kodwa uPhakama ongekho khona bafike bemtsheleke lezi zinto engishoyo ukuthi sebathatha abanye uKashembe baqhuba nezinye izinto okuye bengathi kuyakhanya kancane kodwa uma uthi uyalandela kuye kulothe futhi ungasaboni ukukhanya khonini omunye unenhlanhla uyathi maye wathola amandla agcine eze khona la ePhakameni afika bike athi ngihamba ngendaba enje maye thatha leyo ndlela ayinikwe ePhakameni bese khanya kuyadabukisa kodwa ngoba lezi zinto abantu abahamba umhlaba wonke beyicinga beze kuthi ngoba inhlanhla beyitholile bavela la ePhakameni bafika bayithole bethatha isibani beyokhanyisa ngaso amakhaya oyise lapha ePhakameni zinala kodwa ayibuzwa umuntu nabayinikwayo abayisebenzisa akhona amadoda nje kwesinye isikhathi lapha ahlele emakhaya oyise abangawazi leyo nto yiningi lapha ePhakameni iyakhulunywa njalo nje nabantu bokuthi singabathuma bebalekelele bakhona la neyincwadi sesazama ukulekelela ngazo kodwa abanye abantu naphezulu kwalokho bahlele emakhaya oyise abayazi leyo bahlele emakhaya izinto okufanele abe bayayigcina ezizokwenza lamakhaya aphile abe khona abonwe nangoyise mkhulu abazenzile ukube uShembe akafikanga angazi noma kwanto ekuthiwa imvunulo yesiZulu le okuthiwa ngesiZulu ikhona ngoba abelungu babeyiqedile zonke lezo kodwa abantu babengaboni amadoda ayishaya isifuba ngoba kuya ngokuthi ayibona ukuthi asabhini
babhinqile wona kanti abelungu babakhohlisa lokhu kubhinqa kwabo kwakuyinto ababakhohlisayo ngakho ngoba babenzela ukuhlakanipha babefike phakathi komuzi wendoda bathatha inkosikazi bathi makukhola inkosikazi kulungile wena ndoda ungaqhubeka uyiyele lapho yakho noma uyaphuza noma wenza namnani ungakha nakhona la endaweni yebandla babengenandaba namadoda ngoba bazi ukuthi la makhosikazi njengoba yiwona azele lezi ingane zawo izolandela wona noma ungagqoka wena lelo bheshu lakho naleyo mvunulo yakho yesiZulu noma ungakholwa yini oyenzayo phakathi kwaleli khaya kodwa ayizuqhubeka lento emva kwakho ngoba ma bethatha inkosikazi bathatha ingane lento bayiqeda kubo kusasa uma ungasekho wena ayizuqhubeka nanokuthi abantu namhlanje kukhona into abathi bayayiqhenya ngayo ukwembatha kwesiZulu kwembatha kwesintu lezi zinto zaziyo besekuphela ngoba uma kwakhamba lawo madoda kwase kuyosala ingane eziyenyanyayo lemvunulo eyifundiswe emabandleni lapho ihamba khona nonina eyiphulela khona ukuthi into eyiyona yibhluwe leli bheshu into esemumva noma into embi noma into kaSathane ukungayi kwamadoda emabandleni babengenandaba nakho babeyibiza kuphela ma bebona ukuthi umkayo seqala uhudula inyama bese beyambiza-ke lo oyindoda bemxakazise ngokuthi uma eqhubeka lo mkakho engezi la uzophelelwa indawo kufanele uhambe ubone ukuthi uzoshalaphi ngoba abahlala abantu abangakholwa la kodwa yona indoda bengenandaba nokuthi iyaya esontweni noma yini isizukulwane emva kwesikhathi esasiyozana emva kwalawo madoda bakuyoba zingane eziyenyanyayo le mvunulo njengoba niyenzele uma uShembeke engafikanga babeyibonaphi le mvunulo ngoba namakhosi base bewadlile noma yona bengayikholiswa ngenkani futhi benganandaba nayo ngoba indoda bazoyenzana kodwa oNdunkulu bonke babe bethatha ukukholwa kwaleyo ndawo lapho lo mfundisi noma leyo mission esifike eqala ukuthi emva kwayo inkosi noma emva kwenkosi eyobasemva kwayo kuzovela umuntu lapha indaba nje yesiko nebheshu nani lokho enikwenzayo nokukhumbula abazali benu ongeza ukuyenza yonke leyo namanje nje sebefika abantu lapha behamba ngeinkinga bethi bazofuna umthandazo kodwa ubone ukuthi lo mthandazo abawufunayo abafuni lona iqiniso lokuthi inkinga yakhiphi uma umthandazo awufunayo umbhekisa kuyiso ukuthi ma ushiyise lo ongasekho kodwa akho umthandazo ozokulungela lapha phansi kwezulu ukuthi manje umuntu owehlulekayo ukuthi le ubona ngoba naphi ungenako umsize kuyo manje ke sewumphushela lapha ya entweni engekho kwase iphelile yonke lento uma namhlanje nibuka ningaboni ukuthi amakhaya ngaphandle kwalendaba yasePhakamile awekho nakhona akhona ngoba kukhona leyo nhlasi yasePhakamile nokubonayo umuzi uyimele lapha abantu bakhona bengayimbathi ngwemhlophe isikhathi esiningi uyakuthi uma uthi uyasondela khona ufika ukuthi abantu noma uyisemkhulu
noma uyise owayekhona ephakameni sewahlubuka, kodwa kukhona izinto asayibambile ezithile zasephakameni. Wehlulwa ukuze sabatheni kuphela, wehlulwa ukuhamba umhlangano kuphela. Lesi sihlabelelo sikhuluma ngayo lento engiyishoyo. Abantu bayabona manje uma bebuka emuva bebuka phambili beqhathanisa abanye ukuthi phakathi kwazo zonke izinto esesizamile sifuna lento esifunayo ukuthi amakhaya obaba aphile, izingane zethu ziphile, imihlaba yakithi iphile. Yiphi into eyayingasiza ukuba sanamathela kuyo sayilandela? Bayakhuluma abanye bethi ukube salandela amazwi aloshel, besalandela amazwi asephakameni. Abanye bakhuluma ukuthi hawu noma ngingasonti kodwa ngiyazi ukuthi mangifuna iqiniso ngayiphakamisa. Kodwa isitha esafike satshala inhlamvu esihlahla esasizobulala lo mhlaba wonke wakwaZulu, umoya waso usasebenza. Umoya waso usasebenza ngoba kuye ukuthi noma umuntu esebona baphinde beqhamise ilangabana lethenjana lapha agithi maye khona athi uyafika kulothe, athi uyabuya uze kuphakameni kuphinde kufike uzobunye lapha kuyoze kufike isikhathi sokufa. Njengamanje nje ukhona umkhankaso omkhulu wokuvuselela isizwe sakwaZulu. Angazi nakho lokho ukuthi isizwe sakwaZulu kuthini khona lokho, noma ukubhinca amabheshu nedwaba kuphela, kodwa izinto eziwumongo wesizwe sakwaZulu, indlela yokuphila kwabantu, ingasho lutho. Laba bantu ngiyibuze uma uhamba lapha phakathi kwezwe ubheka imizi, khona abanye bakhila abantu kahle, ufica ukuthi yindlu kuneqhugwane lapha elilodwa ngemuva. Ngiye ngibuze leli qhugwane likabani? Nabantu abasele balawo mabheshu balokho kuvuselelwa kwesizwe sakwaZulu. Abantu baleyo mizi neqhugwane elilodwa elikabani leli qhugwane na? Noma ngelayise, noma ngelayise enkulu, noma elikakhokho wakhe, noma bonke ngena ndawonye. Kusizana ukuthi abantu ukube njengoba sikhona lapha nje sembethi kube mhlophe, noma ke ungeke uyifanise nemvunulo kube mhlophe into. Kodwa mase ngisho nje ukuba sembathi kube mhlophe, kodwa izinto le kube mhlophe okufanele ukuthi ikhulume ngazo singabi nandaba nazo, singazazi futhi. Sijabulele nje ukuthi mase sihlangene sembethi kube mhlophe kwanele. Angisho ukuthi
ukuthi lokho abakwenzayo kuvukela phansi. Kodwa isibani abakhanyisa ngaso angisazi ukuthi sona siphi. Ngoba abelungu naleyo nhlase eyayisele bayicisha umuzi ngomuzi. Nawe amakhosi imizi bayicisha yokwazi ukuthi makuhambe umnumzane wekhaya kuye kuhlala isikhathi afanele enzielwe umsebenzi othile. Lapha nje eMthandeni umuzi wawusuphelile nobukhosi mhlambe babuyophela phela. Siyadabuka nje ngoba abakhona nakho abasekho la ePhakameni sebathatha lezo indlela abayithatha. Umuzi ngabe awusekho wonke ngoba kwakufike amasheshi abanesandla esilula emizini yamakhosi kulo lonke lelizwe laKwaZulu ngoba kwase kungene umbuso wamaNgisi kwathi makufuqetshwayo wangena umbuso wamaNgisi. Umbuso wamaNgisi wafika uhambisana nebandla lamasheshi ngoba elakubo ebukhosini bakhona. Ngalikalwe inkosi yakhona endala. Suka eMaromeni. Abelungu bayiqhenya ngokubona. Maye sehlupheka lapho engasiwa khona uyashesha ikhumbula hlehle namakhosi akhona njalo. Wayesekhathele ukukhonza ubukhosi bamaRoma wayeseyihoshekele iqale into yakhe wayigcobela ababhishophu. Ma besehlula ngapha base besikhonzisa ngaphansi kwaleyo. eSwazini bebaqeda bathi ngiyakusele nje ukuthi ukhosi baseSwazini kodwa mawulalela kahle njengoba ngiye ngikhulume ngesisikhathi namahubo akhona akusekiwa amahubo esizwe sakhona. Awasakhulumi lutho ngokuyiqhenya kwesizwe samaSwazi. Asekhuluma indaba enye eyafika nabelungu. Laphaya eMthandeni uShembe ukufika kwakhe indaba yakhona yinde kakhulu ukufika kwakhe khona. Usukela engakafiki kulelizwe lakithi ngenyama. Waqale wabonwa yiyo inkosi yakhona endala uMeseli. Ibanjiwe iwona manje. Iboshiwe esiqingini saseSt Helena. Mula yabona umuntu endethu zensolo eyimemeza ngegama. Lo muntu wayesabeka kakhulu. Uthi ngangamazi kodwa kwakuthi ma engimemeza ngithi inkosi yasezulwini. Wayengazi lo muntu uShembe noShembe wayengakaziwa ngaleso sikhathi. Kusemva kwempi yamakhanda. Ezinye izinto zizonidinga amaNazaretha ukuthi uma nikhuluma ngazo abantu bayibone. Uma nikhuluma ngazo abantu bayibone. Lokhu kukhanya uShembe afika ezokuletha isiyesikhulume ngakho. Mhlambe kuzosidinga ukuthi ngelinye ilanga abantu ma befuna ukubona nibakhombisa nakho ukukhanya phakathi komuzi wami. Nakho ukukhanya bantwana bami. Umkhululi wethu
thina nzalo kaDingane sefikile wasikhulula kuphi thina esamlandela sikhululeke kuphi laba abanye abantu abangamlandelanga abasabanjwe khona. Izinto lezo ezizodinga ukuthi ngelinye ilanga nizikhombe ukuthi intando esithi ayenzekanga la, intando esithi ayenzekanga la, intando esithi ayenzekanga kulokhu esasifuna ukusiphuca khona esasiphiwe uNkulunkulu wakunika obaba. Thina esamlandelayo uNkulunkulu wethu thina nzalo kaDingane. Engamazi kodwa nezwe lakithi lingakamazi kodwa yena wayesithanda njengoba namhlanje esasithanda. Lapha sizwe yona yona mpande amandla
basijabulela esesibhedlela abantu abami ngiyajabula ngoba ngimshiyeni ngisafuzula ngiphethe anginalo ngimshiye ngisafuzula ngiphethe anginalo lapho ngoba ikwazi khona sizalunga yethemba ukuthi nathi liyofika ilanga lapho khona siyothi mazi sikuze emkhanyeni singesweli amandla singabanjwa amandla singabanjwa lezimo kodwa singabanjwa amandla ukuthi asinamandla ukuthi sizophela ngani inkosi mayifika lapha iyagula lo meseki kuboshwe amangisi wakade bangwa indaba yentela yekhanda babekhala umthetho wentela yekhanda babengaqondeli lutho ngakho ngaphandle ukuthi abantu behambe beyozisa imali kodwa manje abantu benqaba ngoba bethembele into abanazo inkomo namasiko nabo base bebona imali ezinkomo zingapheli laba bantu ngeke bezile ikhamba kuzofanele kutholakala indlela yokuthi lezi nkomo ziphele yayingekho-ke into yokuthi abantu bangakhokha babengasebenzi babengabantu nje abaphilayo hayi imfuyo le nangawo amadoda base befuna indlela yokuqeda baqala umthetho wentela yekhaya nendoda emzini wayo kufanele ukuthi njalo mapheli inyanga ikhokhisela ekhaya abantu baqale bakwenza lokho ngoba yinto babengayidinga bekwazi ukuthi benazo indlela zokuyizala uma belungu bebona ukuthi lokhu akwenele akuyitezi yemfuyo base beshaya umthetho omunye futhi wokuthi indoda nenkosikazi maye nenkosikazi eyodwa maye mabili maye mathathu inkomo baye kwehla baye kwafika ey'nganeni bathi nazo mazenzekayo amadoda-ke ayenemizi emikhulu ngalezo nsuku manje kwacishe kuhamba isibaya sonke kwabantu kuthe mase kuphelile lezi nkomo base abantu sebephila ngokuzingela abangafuni ukuyosebenza lokho kwakhiwa belungu bebambela idayimane lekhimbani bathatha izinja besafuna izinja abantu bazingela ngazo ma bekubona lokho abelungu bashaya intela yenja ukuthi umuntu maye nenja akayikhokhele mazi indini ayikhokhele mazi intatha ayikhokhele ukuze beqede lokhu ukuze behambe beyobasebenzela lekhimbani ekugcineni zaphela inkomo nanamhlanje nje azikho inkomo kubantu inyama le abantu abayidlayo insuku namalanga ayiveli kubantu vela kuba belungu
sebayithatha bayifunda indlela yakhona zenziwa kanjani zibeningi zenziwa kanjani ukuthi zibe nje sebenomfiko nje omningi kakhulu ibona sebenganitshela kangcono ngempahla ababeyithathe kubazali bethu abafikanga nankomo besuka lapha ababesuka khona bafika behamba nje nezikhali naleyo nkulumo yenkosi ababeyithethe ngalezo zinto nabanye abantu bathi ke kwakuthanda kaNkulunkulu mhlambe kwakunjala ngami uthe mase isinda lento amakhosi amanye ayese eyihlumuka lento abangathanda ukuthi aqhubeke nayo kakhulu ngapha endaweni yakoMaphumula awangayithanda lento kuze kuyoshaya inkundlo sehloma ethafuna ukulwa ke abelungu bababulala kakhulu abantu abanye lapho amakhosi amanye nawo afa amanye bawabamba bayowabopha lo ubhambatha wakwaZondi sekuyethiwe impi yakhe kanti umuntu ongene kamva kuleyo naye ungena umoya wamakhosi lawa ngapha kwaMaphumula kodwa babemfuna kakhulu ngoba kuthe imali amakhosi esebanjiwe waqhubeka yena wayiphephethelisa lento base befuna ukwenza isibonelo ngaye bathi bemtholile abeyunena laba baphethe ngokuthi kuthiwile kodwa ngithi mase bembulele kuye ikhanda lakhe lilethwe kubo uthatha umuntu phakathi kwalaba abantu abakhona abamaziyo afakazi uyena ngempela yini neka amadayimane lawa esiwathandayo Meseni wathixwa inkosi ke emva kwesikhathi esinjalo hayi ifika lo muntu wafika ambone sengaphakathi lejele sethi kuye uyafuna ngikubonise abantwana bakho umthandazo wabo owakusiza wavimba inhlamvu zamangisi na uNazaretha babo ungakafiki la ngaleso sikhathi sasingabazi nengubo emhlophe yayingakazivi uthi ke inkosi ngiyathanda uthe ebona ijele indlu yonke lapha khona isigwela abantu bembethe ingwe emhlophe njengani nje njengani yamazi ukuthi wayenanhlanhlani lo Meseni angazi wayenanhlanhlani kodwa laba bantu kaye babona uThembe uthi izingane zakhe ngoba kwakungabantu bendawo yakhe ababemthandazela emoyeni engazi yena umthandaza akusiyo into elula yesinda kakhulu uma usuhluphekile ngempela uma kuya ngokuthi awuhluphwe lutho kulula abantu abakhona lapha nje abanezinto ezimthwalo emahlombe abo ezibahluphile bayazi ukuthi indaba yokuthandaza inkulu kangakanani ukuthi zingaki izinto oyuzizwe ngaphandle kokuthi uyithathe nje emhlophe ufake endlini eyisenhliziyweni ngaphakathi esingakuyeni noma sewuguqile noma sewuhlabelela noma sewuthandayo omunye umuntu uyazame kanye agcina yeke
into benamandla. Kodwa mhlawumbe mawazi ukuthi bakhona abantu abanye njengoba usukugugile nje, bakhona abantu abanye abaningi abangaboni. Abasuke beguqe kanye nawe khona lapho bekwelekelele. Umeseni wayengathandazi yena, kodwa laba bantu babethandaza bona. Njengoba sila asisodwa nje. Kulula ukusibuka njengoba singaka nje ukuthi siyintelula, sisodwa singosana, cha asisodwa singosana. Kukhona abanye abantu abaningi abangaboni, abembethe njengathi nje kanje, abahleli lapha njengoba sihleli nje, abathandazayo nathi njengoba sithandaza nje. Ngiyexakeke mina ma umuntu wephuma imizimba ayisengabili kwaba ukuthi sekuyahanjwa kuyomkhayidini. Ma abantu sebethandaza lapha nezihlobo zabo ezibalekelelayo kulokho kuthandaza, eyithandaza kanye nabo, yena uthandaza nobani? Noma kabanye bezalwa abantu abaney'nhliziyo ezinde, futhi kufanele ngoba indawo abakuyo seyingcwele. Imfindo enhliziyweni alisekho kubafani nala. Yiyo lento ekuyisithuphe ngesinye isikhathi. Umuntu athi ingani ngitholile ukuthi ngingakaze ngenze lutho, pho ngiduswe yini? Uma kukhona ugogo ufunani kimi ukuthi ngakuthola kanjani, aqhubeke nenkani yakhe. Seyoza ahlangane nakho ngaphambili ngelinye ilanga. Njengoba usho njalo nawe kusasa ingane zakho zobe zisho njalo kuwe. Njengoba uthi uzobuya ubone kusasa usajaha ukuthi upheshe lapha nalaphaya, uyobuya ubone lo gogo, uyobuya ubone lo yihlo, uyobuya ubone lo yihlo omkhulu, nawe ingane zakho kusasa zobe zisho njalo. Kodwa-ke into engikhuluma ngayo isibindi sokuthi lo muntu wayengazi ukuthi kuyo yonke lento abhekene nayo kukhona umthandazo ongezwakali wabantu abangabona abaningi basezulwini onamandla ukuvimba inhlamba zabelungu abakhona kanye naye lapha ekhona. Wakwazi ngalelo langa ma inkosi sithi uyathanda inkosi wathi yebo yayisiveze kahle. Athi naba abantwana bakho, bantu bakayihlo laba imthandazo yabo ebeyikade ikuzungezile. Ngesikhathi abelungu becabanga ukudubula imthandazo yabe yavile ukuthi ingenzeke. uNkulunkulu wayilalela. Sengathi nathi singaba nabo abalekeleli abanjalo. Noma silapha noma semakhaya noma sikuphi. Ungasali sewubawedwa kakhulu kulowo mthwalo okwesindayo. Babe khona abanye noma ungababoni, noma uyakholwa yilokho engikushoyo noma ukholwa, kodwa babe khona, ukhona babo kuncenga inhliziyo yakho ukuthi kuthandaze. Ma wehluleka wena ukusho lawo magama ubeka abe mabili abe mathathu uNkulunkulu okungenani azwe lo wakuthandaza. Azwe lo owakuthandaza ngoba umeseli kwaba njalo. Umeseli kwaba njalo. Ngiyacabanga ukuthi njengenkosi nesikhathi ayephila kuso
Unyaka kwakungo-1906. Kwafana ukuthi umuntu oyayicabanga indaba yabantu abazidalwa abasemoyeni, kodwa wayengacabangi ukuthi yinto kanjani. Wayengayicabanga ukuthi yinto kanjani. Abanye abantu-ke kodwa bayahlupheka. Bayahlupheka. Ingakho ngithi sengathi zinanda idalwa ezinjalo. Abantu abathi noma sebehambile emhlabeni umuntu abheke emuva, noma ushiya ingane abheke emuva, noma ushiya abazukulu abheke emuva, angabe esehamba ebheka phambili engagalazi emuva. Abalungile abantu abanjalo, ukuthi kanti azi ukuthi lapha emhlabeni kunjani, kade ethandaza naye wawela ngawo lowo mthandazo. Mayese engasekho lapha kuwo lowo mhlaba angabe sabheke emuva yena. Nabantu abathandaza babe bodwa nje, aphike ngokuthi uwelile yena. Abalungile kabantu abanjalo. Umuntu ukuthi noma uhambile emhlabeni, noma singamboni, kodwa uma kukhona esikhala ngakho lapha ekhaya, naye ahlanganyele kanye nathi kulowo mthandazo. Lokhu ngathi ngakuphatha nani enhlizweni zenu, ngoba noma sikhona nje kodwa siyahamba. Kuyesabeka khona sithandi, kodwa uzohlala kuhlale fika isikhathi lowo muntu asumukele uNkulunkulu ahamba. Kodwa sengathi noma kufika leso sikhathi siyasabeka manje. Mase sifikile sibe sesifikile. Sengathi noma kufika leso sikhathi ngihamba nenhliziyo ethi noma ngihamba kodwa ngiyosala ma uNkulunkulu engivumela ngikwenza okuhle. Ma kuthandazwa la ekhaya nami ngiyobe ngithandaza kanye nami. Amen. Babe njalo laba bantu ababebonwa yile Nkosi yabaQabaqa. Babe njalo amazi kodwa ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe kukhona ukuthi amakhosi nawo ayafesa ngoba enganakiwe ngabantwana bawo. Asazi kodwa mhlambe njengoba belungu bawehlula nje, mhlambe namanje asabe saba. Angazi. Sengathi lokho kushiwo uShembe ukuthi ukukholwa okupheleleyo uyaqeda uvalo. Wekholwa okupheleleyo woza ungisize, susa kimi konke ukwesaba. Ungawela kuye nangale kwethu. Amen. Makuya ngokuthi la makhosi abukela nje yonke into eyenzakalayo kuleli zwe ngathi aligadwe ngelosi. Ngoba asabe saba labo belungu ngoba bawehlule. Nakho lokho ngiye ngicabanga ukuthi mhlawumbe njalo. Lokhu kukholwa okupheleleyo sengathi ngingawafika nawo lapha khona. Akuqede uvalo. Amen. Manje-ke wayegula ithi inkosi kuye, uma njengoba ugula nje, uma kuphilisa uzongiphani. Uthi ngase ngicabanga khona lapho le ndaba ixoxela ingane zakhe esephumile lapha ayiboshwe khona. Wayesecabanga ingane zakhe ezimbili. Cabanga ingane yakhe entombazane, cabanga yomfana.
mavuthwa cabanga usizakele wayesethi-ke ushembe kulungile uzophila enye into awuzukufela lapha ejele ngizokukhipha uyohamba sewuhambela ey'nganeni zakho kuyothi emva kweminyaka ethile bese ngifika ezweni lakini ngathi wathi iminyaka eyisithupha bese ngifika ezweni lakho ngempela kwenzeka kanjalo waphila uMeseni kulokhu kufa nakhona lapho esingeni ababembophe khona babuye bamdedela noma bengabange besambuyisela endaweni yakhe base bemisa ngapha emafondweni seba umnumzane nje wendawo akabe saba seduzane nabantu bakhe ngokuthi babe saba ukuthi mhlambe babe mbuyisela uzofika afake wona lowo moya ehambele ewuphethe bese iqala phansi le ndaba lesayidi ushembe lo sengathi nginamthatha njengobaba wena impela njengoba lithatha abazali amen ma unoyihlo noma ngabe njani noma ngabe kukubi uma idingayo ulungayi kwenye indawo ngoba uyazi ukuthi noma ungaya kuphi kodwa umnyango oyiwona yilo umnyango oyiwona yilowo naye futhi uyakwazi ukuthi noma kunjalo kodwa umntanami ma lento idinga mina akekho omunye umuntu ozomxazulula kulo waphuma uMeseni wahambela ey'nganeni zakhe wayesehlala lapho babesaba ukuthi umoya wakhe uzobuya ma esehlangene nalaba bantu phinde kuqale yona leyo nto eyayenzeka ngikusho-ke lokhu ngoshembe ukuthi sengathi ngingamthatha njengoyihlo wena impela abazali bethu bayaboshwa lapha nalapha ngaleso sizathu nangaleso sizathu ukuze ningadingi umnyango omunye ningakhala kuwo mhlambe lokho engikushoyo yikhona okungcono amen ngoba yena akacimeki ushembe kwezinye indawo abazali babanye abantu bayacimeka mhlambe abe khona umuntu ozomvatha angayinganeni zakhe njengami bese nje bamvala lapho angayi ey'nganeni zakhe ngoba maye yabuye kuzo mhlambe umoya wakhe uzobuye uhlangane nalabantu mase bembona bese kuvuka ukuthi inkosi yabo ihambe kwenzakalayo ushembe-ke awunakunjima kanjalo nabo abantu bayazi uze wahamba bezama ukumvala lapho kodwa akuzange kwenzeka behluleke nasejele bake bakuzama ijele lahluleka nalo umzina khona ikhona indawo lapho ababe hlupheka khona kakhulu bembophile ngithi ngapha ngakomtuba lapha iboshwe khona kodwa njalo ma sekufile kuthiwa kulelwe ficakale ijele livuliwe balivale udlula isikhathi uyobheka ijele livuliwe alithethwanga lelo cala nomuntu owayezoba ufakazi walibala namhlanje izothetha wahlangana naye ushembe ngendlela ehamba nabantu ayekade eboshwe nabo esebuyele emuva
wathuthela kakhulu wafike wathetha lapho ebekade ethi kuyothethwa khona ukuthi nimdedeleleni bathi sikulindile isikhathi ebesisimile wangafika ngaso bese ngeke sigcine umuntu simdilele ngekho ngoba wena obuthe unecala ma ungasafika ngake isikhathi sakuphelela simdedele wayenjalo manje ke indaba ongeke uzukwazi ukuyivalela ndawo uShembe ubaba ongena mincelo ngamvalela kuyo ma singase simthathe njengobaba wethu njengoba size kuye la ekhayeni angikhulumi ngendaba yami ngikhuluma ngoShembe ukhona indaba amazwi athi isibane esikhanyayo la ibani zonke segcinile ezi senjalo isibane singaqini siyakhanya noma zingacima zonke ibani kodwa nikude kakhulu mina nalokho njengoba nini mhlambe inhliziyo ethi niseduze kwendawo lapho ibani zingacima khona nikude kakhulu mhlambe lapho kusinda khona ithemba enhlizweni ithemba enhlizweni nebala kwaqala noma esehambile umeseni emhlabeni bathatha amathambo akhe abantwana bakhe bayowafihla endaweni yakhe uShembe kuthe esefikile lapha kulelizwe emva kwaleyo mnyaka wayesefika ngempela ezweni lakhona waye kumkhokhelo omunye emzini omkhokhelo omunye wangakhona kuleya ndawo base bemuzwa laba bakonkosi behluphekile base behamba beyakhona ngoba beza ukuthi kukhona umuntu okhona la osebenza imisebenzi efana nemisebenzi ayisebenza ma befika khona bezibika sike yena bapha abantwana bami ababili uMavuthwa nosizakela uMavuthwa ugcine inkosi yakhona wayesemsebenzini ngaleso sikhathi wayengene base iqala lapho ukuthi beze umthawu lo muntu inkosi yakwaQabe ayayithele ngayo yena wayephendele kanti uye lona na ngoba babe ngamtshelile le ndaba wayebabuza base bezibika ke ngokufa okusegcekeni ekhaya ngoba bezwe kuthiwa uyathandaza uShembe uyaphilisa abantu ngomthandazo lokhu boyise namakhosi amadala babe ngasaxabani ukuthi konke ukhona umthandazo njalo kwezinye izinto kubonakala izinto kanti umthandazo njalo mabe ngayitsheni ukuthi bazothi mabe fika kuShembe afike abakhombe kuleyo ndawo uthi ke kubo lokhu kukhona phakathi kwaleli bheke inkosi esho emeseni lokho ahamba akazange enzelwe lutho lokumbuyisa akazange enzelwe umsebenzi lutho kwaficakala ukuthi into abangasayazi njengoba ngisho mhlawumbe babe fike bekhone laba ngamakhosana wayesebakhombisa kuShembe ukuthi
niyofika ngamhlanje izokwenza ngiyofika ngikhombisa niyokwenza kanje nenze kanje nenze. Abanye abantu belomthandazo abawufuni. Uma umtshela athi sengakwenza nje na. Mhlawumbe ube nenhlanhla uma uthuke wambuza ukuthi ukwenze kanjani. Nomunye akulalela omunye akulalela angakwenzi. Abone sengathi abaleka laba abakwaqwabe bamlalela ushende. Lokhu kufa okwakupha bakwenza ekuhle. Lokhu kufa okwakuphakathi kwegceke bangamuka kwabe tsala khona. Ngithi kwaba ukushiya kwabo lapha eSheshi base beqala sebengena ePhakameni. Noma bengekho bayiphumele bona ngokwabo. Noma bengekho bayiphumele bona. Angazi kodwa mhlawumbe lokhu kufika kaShembe khona into eyasala engenzekanga. Khona into eyasala engenzekanga. Uma kuzelwe umntwana kaJuda uJesu owayo basesitalweni sika Jacob sika David abe inkosi yabo abakhululeke kuphekwe nababe kuzona kwasuka abantu bayomphungezela. Kwenziwe-ke ngoMashi kodwa akuhlangene noShembe mangibuka nje. Ngoba nami noma ngisho ngithi nikhuphi Nazareth. Kodwa ngazi noma kwakufanele yini into ekhona into esivela ngayo. Sibonge ukuthi uNkulunkulu wasikhumbula. Kukhumwe loShembe ngoba angikaze ngibone mina ngidaba yakhona eBhayibhelini kaJesu. Izenzo angisho ukuthi ngithini eNazaretha. Nabantu abakhona angifuni ukuthi bangizwe ngathi khona engiqhathanisa ukuthi njalo umuntu. Kodwa ake ngikushoyo ungeke indaba engafani. Lo muntu okhulunywa ngaye izinto azenzileyo lapha kulomhlaba wami ziningi kakhulu. Ziyesabeka yizinto ongenakuyiqhathanisa nalutho olukhona kwenye incwadi ekhona. Ngomuntu owake wafika evele ezulwini nomozela. Noma inyanga sezake zaba khona inyanga ezinkulu phakathi kwalezi. Kodwa akukaze kube khona umuntu owake wasebenza imisebenzi efana kahle. Neyinhlobo zabaprofeti sebake baba khona emaBhayibhelini. Akekho noyedwa ngisho ngabathathu uhlanganisa imisebenzi yabo yonke bebonke. Ayingani nemisebenzi yakhe. Nasa iqhubekayo eyenza emva kweminyaka emhlabeni. Abantu basambona ebasindisa engozini. Ebakhipha ibhedlela. Nabantu abangamanga abangayimbethi ngomhlobo. Abangakholwa ePhakameni. Angazi ukuthi khona kwenziwa kanjani ngalokho. Angazi ukuthi kwenziwa kanjani ngalokho. Amakhosi amakhulu nasemhlabeni nje mayefika emzini yabantu abantu kube khona into abayibukela ngayo inkosi. Lena yasePhakameni angazi ukuthi yemukelwa ngani leli.
akusiyo into enginolwazi nayo kodwa ngiyayicabanga nje ngoba abakaJuda bakwenza lapha kwelakithi angazi noma kwenzeka yini ngibuka indaba yokuthi abanye abantu bethi bengenisiwe ezulwini baphinde baphume futhi ukuthi kwaba kuphi kwenzeka noma makode Ghana emzini kuhlale emva kwesikhathi akuyachitheke kuye kubukwe kwesinye isikhathi ukuthi lapha ngesikhathi kulojoliswana akupho yini okusemqoko okwakusalini okungenzeka ukuthi khona osekuchitha lo mshado ngibona sengathi abantu bahamba uthando kakhulu phambili ezinye izinto zasala ingqondo kufanele kodwa ngibona ngathi abanye badideka ngezinto ezazenzeka kodwa ke kwaba njalo ayesebephenduka ke sebekholwe ephakameni ababe besakholwe esheshi bahambe njengoba behlukana ibandla nje sebehamba nebandla leli lanthini phakathi angazi ukuthi yemeseni uphi njengoba sila noma ingane zakhe zahamba naye noma kwaba njani angazi kodwa yena wayengakwenzanga okubi yonke into ayisho kuye wayenza nakusho uShembe kuye kwenzeka wathi lezi zinto ezilapha ephakameni ningazithathi kancane ningafani nabantu abanye balelizwe abangalemkelanga leli namhlanje bayabona kancane ukuthi lento abayigadileyo isidumbu kancane kodwa basazama ukuthi inhliziyo yakafiki lapho yenela khona ukukholwa ukuthi isidumbu lesi indawo lapho kusaphila khona ilapho isandla sikaShembe sathinta khona nemizi mawufica umuzi uphila mawuthi uyabekisa indlebe ngisho bengayimbethi nje mhlophe uthola ukuthi kukhona impande yokuNazaretha eyake yabakhona sasela intashi lelo ungayihlolizwayo kuvela khona ningabi abantu abanenkani eyintweni enayo kwawuhlelo nezendelano nikazona ukuhamba ngoba nanokubani yaphila angazi kwenzeke kanjani abantu benkonzo yaphila yena ngayikho ngoba kuzo zonke izinto ezinye esiyifisayo njengoba sila kukhona abantu abanazo kodwa abafisa inhliziyo yokuba njengani behlulwa ukuthi abanayo umbuzo ukuthi yini into oyifisayo nje ngathiwa amandla bewunawo abanye mhlambe bebekutshela ukuthi uma bengase ngifane nalaba abantu ngibe nenhlanhla nami umuzi wakithi ubeke ilapho kwathinta khona isandla sikaShembe eyeni imizi noma kukhona lapho kucege khona nibuka khona okunye kuncega amathemba kodwa ayifani nemizi yomhlaba usekhona umphefumulo phakathi kwabo ngoba wafika uShembe naye uba uShembe akazange afike khona
ngabe ngibuka ngifisa ukuthi sengathi ngake ngithola amandla nami ngemkhayidini. Abantu ma umuntu omunye esandingeni engaboni abona khile nje kukuhle ukuthi kodwa ma usuya ngokuya iminyaka ikhula uye ubone ma kukhona izinto zasephakameni ezawe eqhawe ukube ngangitholile lokho ukube ngangikwazile lokho ukube ngangibone lokho mhlambe kwakuyosiza ngoba naba abakhonayo naba abakutholayo naba abakuzwayo bayaphila. Njengamanje izinto ezinye ikhona emakhaya nenizona nje noma nihamba phakathi kwezwe nibona abantu ini nayibonakala ukuthi zizinto ezinkulu kangakanani. Angazi noma inkanye ezibone into yakhaya, angazi noma iyeyibone into yakhaya noma kuyegcine ngabantu ababukayo nje bebona ukuthi iyakhanya leyakhanya. Mhlawumbe aniyiboni kodwa kungenzeki eNazaretha ukuthi ngoba ningayiboni ukuthi abantu bayabona ukuthi niyakhanya nabantwana benu bayababona ukuthi abafani nabanye abantwana abakhona emhlabeni. Uyazi ukuthi amathuba amaningi ukuthi abantu ma bebona ingane ihlonipha bayibuza ukuthi ukholwe ephakameni. Ayibusise engayazi ingamenzelanga lutho eyibona nje ukuthi inhloniphi imphelele endleleni adlule noma inibingelele adlule noma ingambheka emehlweni adlule. Lezi zinto umuntu omunye okhona la izinto ezijwayelekile nje angeke azayinaka kodwa omunye umuntu uyahlala ebuza wakhe wokafise sengathi kube nezami ingane. Bayafika abantu imihla namalanga bezokhala ingane yami isihamba utshwala ingane yami ayilala ekhaya abike lokho abike lokho. Ninezenu azikho lezo zinto. Izinto ezikaShembe azishiya kini niboyibambisisa anifundisa zona niboyibambisisa izenze noma ningaziboni nina ukuthi zikhanya kangakanani. Abantu abanenkani nalezo zinsuku abazali babazali babo nabazali babo bayakhala namuhla khalela nje baleni lakhe ukuthula ukuthi kube nokuthula la yini. Mangase ngithola ukuthi imali unayo lethi nasingenayo kodwa uyafise nje ngelinye ilanga mangase ngithola ukuthula ngalalo. Abanye amakhosikazi uyafisa ukuthi mangase nje ngithola ukuthula lapha ekhaya ngalalo. Indoda yaphuza utshwala ibuye manje isibuya ikhahle livalo kube nje yaphela. Kodwa bena abantwana uShembe bakhulisela ukuthi abafundisi bangabi njalo. Ingabi inkosikazi ezokhala noma sedlele fika umuntu akhahle livalo suka umsindo la yini. Izinto ezinkulu lezi okungafanele ukuthi niziyeke ziphile. Abantu abanenkani namhla kufika leli abaningi balo balibuka balifise manje nabangasekho balibuka belifise ngoba bayabuka manje yonke into abayisebenzelayo idliwa izinja, idliwa mathala angabonakali. Usho njalo uShembe uthi kwakukhona intombi ngesinye isikhathi eyayinhle kakhulu uthi izazi le ntombazane nokuthi yinhle yayizazi kakhulu. Uthi ngalezo insuku intombi zangaleso sikhathi
ushaya uhambo lwamaJuda wawubonakale ngalokhu uhlakaniphile ma uyintombazane ubonakale ngokushaya uhambo lwamaJuda. Namhlanje kushintshile kuyimbalabala. Asazi noma kuyofika yini la iphakameni noma sekufikile asazi. Kodwa isikhathi siba nalo uhambo lwaso lwamaJuda olushawa intombi eyihlakaniphileyo. Ezinganendaba nokutholwa ezinganendaba nakuNkulunkulu. Uthi kuthe ngelinye ilanga ihamba ngendlela le ntombazane kuyisabatha. Yayisihlangana nomfana okholwayo wasephakameni eya esabatheni. Wayeseyibingelela ngomoya omuhle eseyitshela ngendaba kaShembe. Wangayikhulumisa lithondo nje wayitshela ngendaba kaShembe nokukholwa kwasephakameni. Ethi uyayishumayeza yaba ikhalakhala yaba nenkani yashinga. Yamphendula kabi nje yathi uyabona namfana ngini mina sisisiphukuphuku. Lokhu ngazalwa njani sisisiphukuphuku. Anginaso isikhathi salento ngitshela yona. Leyo ndaba yasephakameni ma unguka nje wena ngifanele ukuthi ngabe ngahamba leyo ndaba yasephakameni. Waba yathe uyachaza yatha imundi imcede nya. Yathi leyo nto into yamakhetha nezalukazi. Ithi ngiyabona mhlawumbe usuyikhohliwe kwanawe ukuthi uyinsizwa. Ngoba ngikwazi ufunani lapho ngoba leyo into yezalukazi namakhetha. Kodwa ke kulungile wena ma ufuna uba isula kanjalo uqhubeka uhambe leyo ndlela ungiyeke phansi mina. Angisinto okudlala bongibhekisisa kahle. Wayesejabha lo mfana eseqhubeka esehamba ngendlela. Ithi inkosi yasephakameni kanti